uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela abazalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Ake sikhuleke. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu siyabonga usuku osipha lona. Siyabonga ithuba esiphiwa lona ukulalela izwi lakho. Sinike udumo uNkulunkulu wethu, asimbone uNkulunkulu esingamfanisa nawe. Nangalesi sikhathi inhliziyo yethu sisekuwo lo mkhosi, yasho ukuthi mbonge uJehova mphefumulo wami nakho konke phakathi kwami kubonga igama lakhe elingcwele. Siyabonga uNkulunkulu wethu, sipheke Nkosi ukuzwa, siqonde izwi lakho sisazolifunda. Ulambule kithi ngamunye ngamunye, usiphe ukuqonda ukuze kudunyiswe elakhe igama, ngoKristu Jesu inkosi. Amen. Jesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, siyambonga uNkulunkulu. Kuyabanda namhlanje, kumnandi, kungcono ukubanda ngoba kuyambatheka. Ukushisa kuye senze sibe uncomfortable, kodwa siyambonga uNkulunkulu nangakho ngoba siyakudinga. Singena ezwini bazalwane, namhlanje sofunda incwadi yezenzo, uchapter 17. Soqala ukufunda kuverse 16. Ngixoliseke kuqala ukuthi ngizofunda amavesi amaningi namhlanje bese siyakhuleka. Asiqaleni ukufunda, siqala ukufunda kuverse 16 la kukhulunywa khona isihloko sithi uPaul shumayele e-Athene. Sizofunda-ke sikuseqe amavesi uma ngabe ukuthi uphethe iBhayibheli uzolokhu uthikha noma uzingelezela noma ubhale eceleni lamavesi sizowafunda. Isihloko engingasipha le ndaba singathi nje phuma esixukwini, kodwa-ke isihloko esibhalwe la sithi uPaul shumayele e-Athene. Sifundeni-ke bancele. Kwathi uPaul esabalinda e-Athene, umoya wakhe wacunuka phakathi kwakhe ebona umuzi ugcwele izithombe. Ngakho-ke wakhuluma esinagogeni kubaJuda nakuwo amakholwa nasesigcawini imihla ngemihla kubo ababesuke bekhona. Kepha abathile kuzo izazi zama-Epikhuru nezamaStoyika baphikisana naye. Abanye bathi leli phoshophosho lithini na? Abanye bathi kungathi ungomemezelo woNkulunkulu abangaziwayo, ngokuba washumayela ivangeli ngoJesu nangokuvuka kwabafileyo. Base bemthatha bamyisa e-Areyophagu bethi, ungesazise ukuthi siyini lesi sifundiso esisha esikhulunywa nguwe na? Ngokubuletha ezindlebeni zethu okuthile okungaziwayo. Ngalokho sifuna ukwazi ukuthi lokhu kungaba yini, ngokuba bonke abase-Athene nabafokazi abakhe khona babengazilibazisi ngokunye kuphela ngokukhuluma nokuzwa izindaba ezintsha. uPaul wema-ke phakathi ne-Areyophagu wathi, madoda ase-Athene, ngiyabona ngakho konke ukuthi nikhonza kakhulu uNkulunkulu. Ngokuba kwathi ngihamba ngibuka izinto enizikhonzayo, ngafumana ne-althari okulotshwe kulo ukuthi elikaNkulunkulu ongaziwayo. Lokho-ke enikukhonza ningakwazi, yikho engikumemezela kini. uNkulunkulu owenza umhlaba nakho konke okuwo, yena oyinkosi yezulu nomhlaba, akahlali emathempelini enziwe ngezandla, futhi akakhonzwa ngezandla zabantu ngokungathi udinga umutho yena, obapha bonke ukuphila nokuphefumula nakho konke. Bese siyadlula siya laphaya kuverse 32. Uthi kwathi bezwa ngokuvuka kwabafileyo, abanye bahleka usulu, kepha abanye bathi siyakuphinda sikuzwe ngaleyo ndaba. Kanjalo uPaul waphuma phakathi kwabo. Amen. Izwi lakho Nkosi leli khuluma ngalo. Siyabonga ngoJesu Kristu ophilayo. Amen. Nanti-ke bazalwane, izwi namhlanje nje akukuningi engizokusho, sekukuningi engikufundile, kodwa ngiyafisa nje sixwayisane ngesixuku. Ngiyafisa nje
Uma uqala laphaya ekuqaleni uyathola ukuthi uPaul wayela efikile la e-Athene. Akangawavala amehlo akhe, wabuka, wabona. Kubalulekile uma ufika endaweni wazi inqubo yendawo, wazi isimo sendawo ufike kuyona. Ubheke indlela okuphilwa ngayo kuleyo ndawo. Singabazalwane-ke siyavama ukuthi senze iphutha lokuthi uma ufika endaweni uqhube ngendlela yakho yala yakini, kanti mhlawumbe usuphakathi nabantu abangaqhubi ngaleyo ndlela. Ngilinganise nje, uma ngabe ekhaya lakho ujwayele ukugeza ungawachithi amanzi, uma usuphakathi kwabantu nakhona mhlawumbe ake ngithi sisemhlanganweni usuzogeza wena uveshiye kanjalo indishi. So ngiyalinganisa bazalwane. So uPaul uthi uma efika laphayana ubona ukuthi kukhonzwa onkulunkulu, kukhonzwa iy'thombe. Onkulunkulu abano-small letter, kusho ukuthi iy'thombe, idolatry. Bakhonza iy'thombe, kukhonzwa kakhulu iy'thombe kule ndawo. Kodwa uma ngabe siya laphaya kuJohane, sifunda indaba yokuthi uJohane wayezomemezela ukukhanya. Wayengekhona ukukhanya yena, kodwa wayememezela ukukhanya okuzofika. So uPawuli la e-Athene uzomemezela ukukhanya. And lithi izwi likaNkulunkulu uyacunuka enhlizweni yakhe mayebona ukuthi abantu bazilibazisa ngeze. So ukucunuka kwakhe umholela ekutheni ame emasinagogeni afundise, amemezele ukukhanya. Lithi izwi-ke uma ngabe uPawuli ema emasinagogeni ukhuluma kubaJuda ababekhona, kumakholwa ayekhona, kumadoda ase-Athene ayekhona, nakubo bonke ababekhona ababeza ukuzomlalela. Uma ekhuluma ngoJesu, amadoda ase-Athene aba nokuphikisana naye, ukuthi uzosiqinela indawo yethu le, uzosiphaphela, ithini leli phoshophosho. Uma besho kanjalo, sebeyamthatha-ke ngenxa yokuthanda iy'ndaba. Bayamthatha-ke bayomlalelisisa, kusho ukuthi bayom-interview-a kahle-ke manje ukuthi kahle kahle iyini lento oyikhulumayo. Ngoba kuthiwa labantu laba babethanda iy'ndaba ezintsha. Shuthi babevuka ekuseni nje bahogele umoya ukuthi sekwenzekeni, njengoba nathi bazalwane senza namhlanje. Kukhona abavukela ukuthi babuke iy'ndaba ku-TV. Ufana nje nsene nendoda yase-Athene, awuhlukile. Uvuka nje uvulela iy'ndaba ku-radio, uyovulela iy'ndaba njalo nge-hour wena ufuna ukuzwa iy'ndaba ukuthi sey'thini-ke manje iy'ndaba. Uzukwazi nokuyidlulisa kwabanye. So uthi-ke uPawuli kulamadoda, ngithe uma ngihamba la phakathi kwendawo yenu nani ngathola ukuthi nikhonza uNkulunkulu. Uma nikhonza uNkulunkulu nikhonzize. Uthi uPawuli ukhona-ke lo enithi animazi, enimkhonza ningamazi, uyena-ke lo odala izulu nomhlaba. Bazalwane, kukhona ukuthi umuntu athi ngiyakholwa, kodwa angazi ukuthi yini ayikholwayo. Bazalwane, kukhona ukuthi umuntu alandele ekukholweni, angazi ukuthi kumbhekisephi. Yibo laba okubalula ukuthi mase kuqhamuke le nkolo athatheke ashone kuyona, kuqhamuke le athatheke ashone kuyona, agcine seze wayigqokisa, eseyigqokise athi insindiso. Ngibuka-ke laba ukuthi akuzange kuze kubanelise ukuthi benze lezi y'thombe zonkulunkulu babo, baze bamisa nale monument abangayazi, just because bethanda iy'ndaba, just because bekhonza ukukhonza, baze bagqokisa. uPawuli uyababuyisa-ke lapho ukuthi hhayi bo, njengoba senze namisa-ke lokhuzana lo mbhoshongo walo nkulunkulu eningamazi, ake nginitshele-ke ukuthi ungubani lo nkulunkulu. Bazalwane, kubalulekile ukumazi uNkulunkulu ukuthi ungubani kuwena. Ngiyakhumbula mhlawumpe kuqala unyaka ophelile sike sakhuluma ngokuthi ungubani uNkulunkulu kuwe. Ungubani?
uJesu kuwe. Uma nizokhumbula sakhuluma ngaleyo nto. UPawuli-ke la uyabachazela ukuthi le nto abayimisele laphayana ekaNkulunkulu ongeke ahlale laphaya. EkaNkulunkulu ongeke abonwe ngamehlo. EkaNkulunkulu odale konke. EkaNkulunkulu, uNkulunkulu ongeke akhonzwe ngezandla zomuntu. uNkulunkulu nje odale konke. So uma ngabe-ke bazalwane sikholwa, sinakho ukulandela. Ulandele, mhlawumbe ugcine usuze waweshipha ibandla kunokukhonza uNkulunkulu. Ukukhonza ibandla lakho kunokukhonza uNkulunkulu odale konke, odale nalelo bandla. Ukhonza umfundisi wakho odalwe yilo uNkulunkulu okufanele ngabe ukhonza yena kunalowo mfundisi wakho. Bazalwane, sifundiswa ngokuphuma esixukwini. Enhlizweni yami ekuseni nje ngivuka ngike ngathinteka ngenye into engivele ngaholeleka ekutheni uNkulunkulu uyasazi, uNkulunkulu wasazi. Njengoba esho kuJeremaya 1 ethi ngingakakubumbi esiswini ngakwazi. Ungakaphumi esizalweni ngakungcwelisa. Sibunjwe saziwa, sangcweliswa. Kodwa mase sifika phakathi kwabantu asibonakali ukuthi singcwelisiwe. Uma sesisesixukwini kuyenzeka sidideke singabe sisakhombisa impawu zokwaziwa umdali wethu nokungcweliswa uyena nokugcotshwa uye. Ngithule ngibheke sikhonze emabandleni, angiqonde egxeka amabandla. Yikho ngizothi sikhonze emabandleni. Uma ungena ebhasini noma ungena etekisini, inhloso yakho ukufika la uyakhona. Uma usuka la uthi ngedrobheni, uzongena noma emotweni noma etekisini. Kodwa inhloso akusikho ungena emotweni, inhloso ukufika edrobheni. Kanjalo-ke namabandla ayi-transport yala sifuna ukuya khona. Uma-ke sesingena emabandleni, sifika njengoPawuli, sibona kukhonzwa izithombe. Asingakhonzi izithombe, bazalwane. Asikhonze uNkulunkulu odale konke. Uma-ke usungenile ebhasini, kuzoba khona abanye abazoxoxa. Kube khona abanye abazohlabelela, mhlawumbe kube khona abanye abazolalela umusic, kube khona abanye abazothula nje, kube khona. Injalo-ke indlela yethu ekukholweni. Siphila esixukwini. Kodwa asingadideki inhloso yohambo lwethu. Kuyabiza-ke bazalwane ukuthi-ke uphume esixukwini. Kuyabiza ukuthi uke ube nesikhathi sakho. Ngike ngadlalela iklip, khona ongithumelela iklip ebekhuluma ngomthandazo. Uthi lo muntu uma ngabe ukhuluma ngamadoda, ukuthi amadoda kumele akube yiwona athandazayo kakhulu kunabesifazane. Ngenxa yokuthi amadoda anikezwe i-responsibility yokuvikela umndeni. Ayiwona anikezwe i-responsibility yokuthi axhumane kakhulu noNkulunkulu ngoba ayinhloko yekhaya. So uthi-ke lo muntu uma ngabe uzothiwa wena uyilida yala ekhaya kodwa ungazi ukuthi ulida ubhekisephi, kuzoba njani? Ingakho udinga i-blueprint, udinga i-guide kaNkulunkulu. So ukuze ube nokuxhumana noNkulunkulu, kudinga ube nesikhathi naye. Kudinga ukuthi uhlale emkhulekweni, kudinga ukuthi uphume esixukwini, iy'ngane ziyagijima ziyadlala, nyomuka. Uhambe uyohlala noNkulunkulu, khona uzothola i-mandate entsha, khona uzothola imiyalo emisha. Uze ufika ekutheni uNkulunkulu uyakuxwayisa
ukuthi ingane yakho kuzoba ukuthi nokuthi wena biya. Angithi niyatshelana unomngani unobudlelwano naye uma ngabe uhlala emthandazweni nobudlelwano noNkulunkulu. Ithi-ke indaba yami namhlanje, asifunde nje ukuphuma esixukwini. Khonza ebandleni okhonze kulona. Beka amehlo akho kuNkulunkulu. Musa ukudideka. Yebo, bangaba bahle onkulunkulu abakhonzwayo. Kodwa nakhona lapho la ukhona uNkulunkulu. Isimangaliso sale ndaba engisitholile ukuthi nanoma kungaba, uthi uPhawuli la, uthi kugcwele, uthi ngibonile ukuthi nikhonza onkulunkulu. Kodwa kukhona lelitshe elikaNkulunkulu, i-althari okulotshwe kulo ukuthi likaNkulunkulu ongaziwa. Uthi maningi-ke amanye, kodwa lilodwa leli elikaNkulunkulu ongaziwa. Maningi amanye, ayakhonzwa maningi, kodwa lilodwa. Kusho ukuthi nawe lapho la ukhona, uNkulunkulu ukhona. uNkulunkulu udinga ukuthi wena radiator ukukhanya, ukuze abasebumnyameni babone wena ukhanya, bese besondela kuwe, bese bethola iqiniso. Ngilapho-ke bazalwane la ngikhona, ukuthi hayibo, ake sikhanye ey'ndaweni esikuzona. Ake sibonakale iy'ndawo. uPhawuli ufike endaweni yabantu abakhonza onkulunkulu. Kodwa akathi ngoba kukhonza onkulunkulu lana uzokhonza bona. Kodwa wenza sure ukuthi njengoba bekhonza, abake bazi ukuthi naye uzokhonza lo nkulunkulu abathi abamazi, futhi uzobatshela ngaye. Injalo-ke indaba. Masihambile siye emhlanganweni, sifike sibheke ukuthi kwenziwani, bese sisenza ngendlela efanele ukuthi kwenziwe ngayo. Singenzi ngokujwayela, bazalwane, kodwa senze ngendlela okumele kwenziwe ngayo. uPhawuli uyazi ukuthi kumele kukhonze uNkulunkulu. Liphuma lishona uphakathi kwabantu abakhonza iy'thombe, mkhonze uNkulunkulu. Batshele ngaye, abamazi, abazi ukuthi wena ukhonza muphi uNkulunkulu. Ngoba phela bona bazoba nabo uNkulunkulu. Mhlawumbe omunye athi ngikhonza lo, omunye athi ngikhonza lo, omunye athi ngikhonza lo. Wena isho ukuthi ngikhonza lo odale izulu nomhlaba, lo odale yonke into, njengoba esho uPhawuli lapha ku-verse 24 no-25. Uze achaze ukuthi akakhonzwa ngendlela enikhonza ngayo labo nkulunkulu. Angithi labo nkulunkulu bashiselwa impepho, labo nkulunkulu bakhanyiselwa amakhandlela, labo nkulunkulu baya-anointwa nge-oil, labo nkulunkulu bayabekela ukudla around uswidi nani nani nani, labo nkulunkulu benzelwa amalada. Kodwa lo nkulunkulu ongunkulunkulu ongaziwa, yilo nkulunkulu odale konke, lo nkulunkulu ongakhonzwa ngezandla, lo nkulunkulu okufanele ukuthi phila ngemiyalo yakhe ukuze abantu babone uhambiso kwakhe. Yilowo nkulunkulu okumele yileyo ndlela yokuphuma esixukwini, bazalwane. Because abanye abazi ukuyithanda indlela oyiyona. Abanye bayahleka imihla namalanga uma besibona ukuthi hawu baze baphupha, baze baphasha osibani bani. Kodwa enhliziyweni yethu kunokuthula, lokhu esikuthola lapho masifunda amaHubo 103 kukhulunywa ngawo kulezi iy'nsuku. Uthi ingaphakathi, konke okuphakathi ubonge igama likaJehova elingcwele. So kuba nokuthula, kube nokuphila, kube nobumnandi, kube nokukhanya. Injalo nje indaba, siyaphuma esixukwini. uPhawuli ukuthi lapha ekugcineni wathi uma esekhulume konke lokho, wabona ukuthi bayaphikisana, abanye bamhleka usulu, abanye bathi sesiyobuye sizwe leyo ndaba. Bahamba. Wayeseyaphuma kuleso sixuku uPhawuli. Babemmisile ukuthi akakhulume esixukwini. Wakhuluma kukhulumayo, wayeseyaphuma kuso, ufuna baze bamhlanganyele, bamfake imimoya yabo. Waphuma kuso. Kuthiwa kukhona-ke abamlandela. So ungadikibali mntakababa, khanya kulelo khono okulona. Bakhona abazokulandela, bakhona abazokuzwa, bese beyabuka indlela ophila ngayo, bese beyalandela. Uma ufunda lapha uverse 34, kuyasho ukuthi kepha amadoda athile
anamathela kuye, akholwa. Phakathi kwawo kwakukhona noDiyonisiyu owase-Areopagu nowesifazane ogama lakhe linguDamari nabanye kanye nabo. Kusho ukuthi akusilize. uNkulunkulu uma yethi akuyokubuyela emuva naganyana linye lingawenzanga umsebenzi, ukhuluma ugcizelela le ndaba esiyithola la kwizenzo 17. Ukuthi noma ngabe-ke umsindo ungakanani la ukhona, la ukhuluma khona, la uphila khona, la uhamba khona, kodwa bakhona abazonamathela kuwo. Ungadikibali-ke mntakababa, ithi uphuma nje esixukwini kodwa ubuyishiyile iprint yakho. Ngake ngakhuluma ngelinye ilanga ngomnenke. Ngathi umnenke asive singawuthandi umnenke. Mina nje for one angiwuthandi ngempela futhi nje ngoba uma uke wangena endlini uzoshiya imaka. Kodwa yinye into enhle ngomnenke ukuthi la uhambe khona uyasala umaka noma wona ungasawubonanga, noma wena ungafa kodwa umaka usuke usele. Sifanele sibe ngabazalwana abanjalo abathi la sihambe khona kube khona uphawu lokuthi sihambile. Kube khona abazosale bekhuluma ukuthi usibanibani impilo ayiphilayo ngiyithandile. Kube khona umuntu ozothi ngiyafisa ukukhonza lo nkulunkulu okhonza usibanibani. Hhayi ngemsebenzi, hhayi ngama-benefits bazalwane siwathola kuNkulunkulu, kodwa ngokuzinikela kwethu kuNkulunkulu abantu baze balangazelele ukufana nathi. Ngike ngibuke bazalwane, khona amabandla ozubona ukuthi bayamkhonzisisa uNkulunkulu wabo. Thina sibe simnikeza u-2 hours, simnikeza u-1 hour on Sunday, simnikeza u-30 minutes nje ngoLwesine njengoba senza, simnikeza isikhathi esincane. Khona abahlalayo noNkulunkulu babo. Ahlale umuntu asidedicate. Ake sibe nalo logqozi bazalwane ukuthi-ke asihlale noNkulunkulu wethu. Uthe lo ikliphu ebengiyilalela ekuseni wathi uma ngabe uhlezi naye ukutshela izinto ey'nkulu ney'fihlakeleyo, wathi ukutshela lezi ey'julile futhi uyakwenza ukuthi ukwazi ukuhlukanisa ukuthi lokhu ngiyakudlulisa, lokhu angikudlulisi okwami. Futhi ukuchaza ngokusobala uyakucwala akulungisisise. Ube umngani wakhe, nixoxe ey'julile. So uma ngabe sisemthandazweni sisuke sifuna lokho ukuthi asixoxe okujulile noNkulunkulu wethu. Uma ngabe siphuma esixukwini sisuke sifuna lokho ukuthi asixoxe okujulile, akasitshele okusha. Ngiyakholwa ukuthi ukucunuka kukaPhawuli la kwamenza ukuthi akaphindele kwi-drawing board abuze ukuthi Nkosi kuyikho yini uma ngicasuka. Ngoba uthe wena ulaka hlala ey'fubeni zey'wula. uNkulunkulu wayesethi cha, ngikunika umdlandla ukuthi khuluma. Khuluma noma bezokubopha, noma bengakushaya, noma bengathini, khuluma. So wakhuluma-ke uPhawuli ukuthi lo enimmisele i-althari enithi akaziwa, yilo odale nina nezandla zenu nakho konke okwenu onidalile. So akakhonzwa ngalezo zandla zenu, akadingeki ukuthi nimakhele i-althari. Kodwa udinga ukuthi ngikhonze ingaphakathi lakhe alivumi ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Kube ngokusindiswa, uphile ngaphakathi. Uma ngabe usho uvuma ngomlomo wakho, ukholwe enhliziyweni. Ukukholwa kwenhliziyo kusho ukuthula ukuba ngaphakathi. Bazalwane, ilokho nje ebengifisa ukuthi sidlule kukho namhlanje. Asiphumeni esixukwini kodwa sibe sishiyile umaka njengomnenke. Ngiyafisa ukuthi uma ubheka umnenke namhlanje uyithole le ndaba ukuthi ngifuna ukuhamba kanje, ngishiye. Kube khona okuzosho ukuthi ngihambe la. Kube khona abazolandela kulo mzila engiwushiyile emva kwami. Bazalwane, asingakhohlakala, asingapheli emehlweni bese siyakhohlakala. Uthi omunye maye eshumayela kulaba abama-media, uthi ithi noma uwile uvuke, iwa uvuke uze nengane yakho uzodumisa nayo. Ngamangala bazalwane ukuthi ivangeli esilishumayelayo kulezi iy'nsuku akusiyivangeli lokuphenduka, ivangeli lokubukisa. Qaphelani bazalwane, siphume esixukwini. Onke lawo ma-althare kufanele wanothise uma uwumntwana kaNkulunkulu.
nothisa all the altars lawa owabonayo ukuthi akusiwo lawa-ke enziwe ngezandla. Umi phambi kwabo ukuyiplatform yokubukwa izwe lonke. Usho lokho ukuthi ayithatha umntanakho umgeze uhambe uyoweshipha, not ukuthi uyohlala ebandleni ulalele, kodwa uyoma phambili udumise. Uyayigqokisa, ugqokisa-ke njengoba bengisho ngithi bakha ama-altari, ugcina usuzwe wazakhela nawe uligqokise ngendlela oligqokisa ngayo. Bazalwane, asiqapheleni, asiphumeni esixukwini, shiya umaka kodwa uphume ukuze ube nesikhathi noNkulunkulu. Nkosi yomusa inibusise, uJesu Kristu inkosi isikhuleke. Siyabonga Baba wethu ongcwele, izwi lakho khuluma ngalo, lithumele la ufuna lifike khona, lenze umsebenzi. Nkosi, izwi lakho lingukukhanya empilweni zethu. Izwi lakho uthe ezwini lakho libukhali njengey'nkemba zonke ey'sika nhlangothi zombili. Akekho Nkosi elizomyeka lingamsikile. Olukhulumayo, olizwayo, olufundayo, yilowo nalowo olilalelayo, lizosebenza umsebenzi. Nkulunkulu wethu, siyanxusa singafeli esixukwini. Siyanxusa ukuthi Nkosi izimo zesixuku zingasicindezeli, kodwa sikwazi ukuphuma sesishiyile umaka. Sicela ngokukholwa ngoJesu Kristu ophilayo, uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyabonga-ke bazalwane, inkosi yomusa inibusise, inigcine. Silungiselela-ke sibheke ey'nkonzweni zabesifazane. Ngicela ukuyibiza kanjalo this time around, ngoba ngiyafisa ukuthi beze abesifazane. Khona abanye, last year sasithe uma nje uwumama noma ubheka ingane noma ushiywe ney'ngane zodadewenu noma unjani. Kulokhu ngifisa ukuthi ngithi abesifazane, not ama-teenagers, kodwa abesifazane. Kungenzeka ukuthi uyi-teenager kodwa usuwumama, yebo ungeza. Kodwa kungenzeka futhi ukuthi mhlawumbe you're still below 25, kodwa uyintombazana, you are below 25. Hhayi, ngicela ukukushiyela kuwe ukuthi ukhule kangakanani emoyeni. Sizokhuluma izwi bazalwane, mhlawumbe ezokuqwashisana nezokudodisana ziyongena from here to there, kodwa okubalulekile izwi likaNkulunkulu okufanele silithole, okufanele sikhulume ngalo. uJesu seyabuya. Lithi izwi lakhe, uma nibona amanyala nencithakalo. Ngibuka le nto eyenzeka eGoli izolo, incithakalo. Umhlaba singazi ukuthi sizothi, bayatatazela kumanje abazi ukuthi kwenzekani. Yizo lezi y'khathi kufanele sibambisise ngazo izwi. Yizo lezi y'khathi kufanele siqondisise ngayo ukuthi uNkulunkulu uthini. Sibuke isikhathi ukuthi sithini isikhathi kithina njengamanje. So yikho ngizongalimithi kangako. Mhlawumbe kukhona la ama-sessions esoba nawo, angazi sakhuleka ama-sessions mhlawumbe la songabadingi khona abancane. Kodwa nje ngicela angezi ama-teenager, angezi below 25. Ngiyaxolisa ningezi, kodwa kuya ngawe ukuthi ukhule kangakanani emoyeni. Nkosi yomusa inibusise, izokucacisa nakho lokhu ngokuhamba kwesikhathi. Ngiyanimema nje bazalwane, ngiyamema kakhulu ngiyamema. Siyazi ukuthi uNkulunkulu wethu uNkulunkulu owazi kudala singakazi thina. So uthi umhlabeleli u-199 ecilongweni, uma sesilidela lolu memo, izodlula kithi le ndaba, imeme ezizweni. Ayike ingasidluli indaba kaNkulunkulu. Iyasimema, siyamenya, simenyiwe namhlanje. Jesu Kristu inkosi. Amen.